Ngiyabonga futhi kumfowethu mamiliyoni ofika egcineni waninyakazisa nanyakaza. Ngiyabona ukuthi uluntu lunamandla. Ngiyabona amahlabathi anamandla. Ngeke sikhulume ngalo. Bafowethu ngizophinda ngibonge ukuthi usemnandi. Ngicela senzeni kanje. Mhla 21 kuyona le phezulu manje. Asambeni siya lapha na airport. Siyothasa into yakithi. Ubani ekhuluma ngiyakhuluma endlini phuma manje. Shada mawusi manje. Nithi mina ngayi-21 lapha ya. Asihlangane khona. Thenga ithikithi. Ngizobe khona ingoma engifuna ukuyishaya. Ithi kumnandi kodwa manje ngiyembe ukuthi angikhala kodwa njembeza ayiphumi. Intsha macakaceke. Njengamanje bafowethu kunengoma engizoyithi halamuzi nje. Ebese ngibuyela kwi-mix. Ngoba lento ingabi ngiyabonga kakhulu kubo bonke abafowethu abafikile noma ngasababizanga ngamagama. Ngiyabonga nani. Awuthi ngishaye la bese kunengoma nje webhuti lapha ethu uMakhwapheni ithi angisafuni ukuba uMakhwapheni manje. Futhi uma ungafuni ukungibika kini ngizozoyicelisa amanzi ngithi ngintombi kalo. Ngizoyicelisa amanzi ngithi ngithandana nobani. Athi abakazayo impilo ngithi nawe. Akukomile wakithi wena. Asambe nayo futhi.
Uvota uvotela usomnandi uNkulunkulu wami sicela mthonyana emahlabathini. Hawu yaqala emahlabathini ithi lento angisafuna ukuba ngaphapheli wesola ayena udlala ngami wesola ngifihla mina khona bamazi ekabini akunanameki angisafuna ukuba ngaphapheli wesola uyongifihla koze kube nini mafuna isithembu thatha isithembu yeke lokhu bhala ukwishala iwendoda ekhaya kini ngifika ngonyama ngihambe ngonyama atela ngaka ngisafune emjolongena uyaqhubeka ungibuyisele emjolweni ati uzalana angifuna ukuba ntombi ebrazo uma ngiqhamuka bethi nangu magotombana ngingaqhamuka sivele kuthuleke haleluya wena ngazi uyathanda yini ukufika kubo bafana angisho lutho ngiyayibuzela nje ngiyabona yini futhi ngiyafika ngazi uyathanda yini ukufika kubo bafana angisho lutho ngiyabuzela ngola ngami mina ngiyafika khona ngafika emalambana angisafuna ukuba ngaphapheli ayena udlala ngami wesola ngifihla mina khona bamazi ekabini angisafuna ukuba ngaphapheli wesola ngifihla koze kubeni mafuna isithembu thatha isithembu yeke lokhu bhala ukwishala iwendoda ekhaya kini ngifika ngonyama ngihambe ngonyama atela ngaka ngisafune emjolongena uyaqhubeka ungibuyisele emjolweni angibuza kanjani dansa ngizovela kwi-TV ningakhali niyazi. ukuthi nibe nathi namhlanje ngijabule kakhulu guys ngijabula ngifuna uqamba manga ngifuna ungasho ngijabula ukuba la namhlanje asibane ngomhla ka 21 e-airport.